uJesu Kristu oyinkosi baba Nsibande, ngiyanibingelela ekhaya nasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngidlulisa lobu bufakazi emsebenzini nginekholigi yami egulelwa umamkhulu wayo. Wayengene esibhedlela esinye sama-private hospitals, wa-deteriorate kwaze kwasho ukuthi uba ne-multiple organ failure. Bamshintsha kuleso sibhedlela sokuqala bamsa kwesinye sama-specialist lapho afike khona wafakwa kwi-dialysis ngoba wayengasachami nokuchama. Babiza nefamily basho ukuthi hayi kungenzeka noma yini noma nini na. So ngase ngiyamnikeza kukholegi wami lo mkhuleko, ngathi akawubeke endlebeni kamamkhulu wakhe. Kulobo busuku lobo ubekile umkhuleko endlebeni yakhe umamkhulu wakhe, avuleka ama-kidneys wachama. Emva kwalokho waluma ama-tubes lana, kanti bese umuntu nje o-paralyzed. Waluma ama-tubes lana e-ventilator, amventilathayo. Ngakusasa washo ukuthi sebeyamsedate. Ngaya ngokuya bamkhipha ku-ventilator, waya ngokuya ephola. Kumanje nanje uku-rehab lapho esefundiswa khona futhi ukuthi abuye akwazi ukuyihambela, akwazi ukuzenzela izinto kahle. Ithi nje uJesu Kristu uyinkosi, iyamangalisa kakhulu, uyayimangalisa inhliziyo yami uNkulunkulu ngendlela asebenza ngayo ngemkhuleko yakho baba. Sithi nje uJesu Kristu uyinkosi, akhule sinciphe thina.